Yabonga Ngonyama. Sanibonani ke iyabingelele ngudlungudla apha nomali imoto enkulu thola ezinye imonto incwadi encane engafundeki ehlelo abafazi namadoda ukhiye ovula bonke ukhiye siyanibingelela nonke namhlanje sibukele kuleli khaya la ekhaya futhi nonke namukelekile namhlanje sinendoda ke efisa ukuthi izobuza noma izothola ulwazi mayelana nezinto ezihlukahlukene hlala lapha ekhaya Khulu ngibingelele futhi ngibonge ithuba ukuthi ngikuvakashele futhi ngizobuza imibuzo senze le collaboration yama channel angifuni uchitha isikhathi inkulu ngoba sokhuluma ngento eziningi sokhuluma ngelumbo sokhuluma ngento ehlukahlukene but sizofika kuleyo lumbo ngifuna ukuthi sicale la ke mkhulu mkhulu masithi ke mina nginenkinga izitha ziyangihlupha mangithi ngenza so emsebenzini angipromotiwe mina promoter lo ngisebenza naye mara umsebenzi wenza yini mangithi ngithi ngilungisa imoto yami ngithi ngiyenzani lo muntu lo yangigoba lo muntu wenza the same thing that I'm doing mangithi ngiya kule ndawo bathi hey le ndoda ekhuluma ngawe ithi izitha zingenile ziyangihlupha so manje mangifuna ukuthi manje ngithi okay fine ngifuna ukuzisusa lezi thamara ngifuna ukuphahla ngempuphu yenza kanjani uma wahlutshwa izitha khehla ufuna lo msebenzi wempuphu uyothatha impuphu lo idle endlini uze nayo kimi sifike siyiphahlele sikubukele ngendlela yakhona kuphela into oyenzayo ngoba la ekhaya nje wabaza abantu ukuthi mina angisiyindoda enomsindo ngiyindoda ehlale phansi kubiza ukuthi mangiwenzele ungahambi uyolwisa abantu yethi umsebenzi wempuphu phahle ukwazi ukuthi lo muntu okuthintayo ngoba ngasho ukuthi impuphu akekho umuntu ongayidli ngesikhathi ethile impuphu naye ethi uyadla kwenye isikhathi ungathola umuntu uvele wayisho ukudla wadlula emhlabeni noma uvele uthe manje ufike emsebenzini waxoshwa kuya ngokuthi ba umphahlela wena umphahlela wakhuluma wathini kodwa nje into engeke ngisho mina ngeke ngithi njengoba ungonyama abaningi bayazi abantu ngeke nginomuntu ekhuluma ngendlela yakhe ngithi mina kubaleke ngizehlisa ngoba kunamadoda engazi ukuthi azongilwela so mangonike lo msebenzi wempuphu ngathi hamba wenze lento siyambopha umuntu ngempela impilo yakhe yonke nomuntu mangabe ethinte mina kufana nabantu kuinamba yami kuyahekwa ngabatshela abantu yabuya ngokusheshsha ngathi lo muntu okwenzile ngiyamgweba ngimgwebela ukuhlupheka impilo yakhe yonke futhi namanje usagwethiwe lo muntu so mkhulu masithathe step by step so ngiza kuwe ke ngiletha lempuphu kuwe bese senzani manje impuphu letha kimi khehla ngifike mina impuphu ngiyiphahlele so ngithenga e-store ngifuna le yasendlini oyidlayo ikhiphe lapha ebhakedeni endlini uke inkomishi esengithengile uze nawo sivulile ngaleso sikhathi sivulile ngesikhathi ayidli ngaleso sikhathi manje ngiyathatha ngiyaxoxa ngiza kuwe uqoqa wena uvani noma inkomishi okay uze nawo kimi alright sifike ngikwenze lo msebenzi so manje angithi ungitshela imfihlo but ukhanda ini lapha kule mpuphu le uhlanganisa ini hayi ukuthi ujule ukhipha imfihlo just nje usicacisa kancane lapha kule mpuphu khehla ngisuke ngikhulumisa amakhosi noma abanikazi bomsebenzi okuyibona vele abanginikeza amandla ngoba ake ngilifisa iqiniso ukuthi kunabanikazi bomsebenzi abangipha amandla ukuthi ngikwazi ukusiza abantu esibabiza ke ngabantu abaphansi esuke sibalekelele so into nento umuntu njengoba mina Ngonyama uma ngikhanda into ngiyakhanda ukuthi into mangiyikhanda abantu abaphansi ngixhumane nabo ukuthi abangilekelele lo msebenzi so mangiphahla ngisuke ngicela kubona ukuthi abangilekelele mangiphahlela umuntu ngempuphu kube language mina engizoyisebenzisela ukuthi noma thu umuntu ukuvala ngomuthi kodwa angazi ngoba khona abantu othi uyabashaya ukuthi baqinile bangashayeli kanti mase ngikwenza ngemfihlo yami nempuphu ngikwenza kwenzeke lokho engikusho ngoba khona umuntu uyabona Ngonyama ahleli athi ngibona umfanyana nje kanti lamadoda imisebenzi eminingi esengiwabonile ayithengile imoto ngawakho umuzi ngaphinde futhi namakoda amlethe so okuyimsebenzi yawo ngisho ukuthi mangikwenze le nto mina ngiyithemba ngoba ayasebenza kimi lamadoda so manje okay uyakhanda lempuphu from there ngiyenzani ngayo manje uyabona masenzela kwempuphu okokuqala asifuni umfananyana nje omncane ozoveza ngikhulumela ngempuphu angaze mozwahle emkhehle
asifuni umfana omncane ozofika azodlala sifuna umuntu osekhulile ikakhulu futhi kuvela lo msebenzi ngafuna umuntu osekhulile nomuntu oseganiwe eze kimi azofuna leyo nto. Why njalo? Why uyifuna njalo? Yingoba ukhona umuntu omunye ozohamba edlala ethi ngizilotha kuyagake lapha kwenza ukuthi athi ayazi khona umuntu owabulala ubaba engeke kuthiwa ubani bana ubulala ubaba angeke ngizomthinta mina kanti yena usenza into wrong noma usenza into engafanelekile ngoba ikhona ingane ezikhula zazi zitshela into engekho zikhula zifa ekhanda uthola umuntu utholanda izinto uzothatha ubulala abantu akangazi baqinisile yini noma bayadla so ngifuna umuntu osekhulile wazi ukuthi mayezokwenza umsebenzi wokuphahlela umuntu uwenza ngoba vele ubone ukuthi ubalekile kuyena ngithi mina mawufuka indoda fika masubona ukuthi okay uyangihlupha emzini wami akwazi ukuzobulala umuntu ozokuhlupha emzini kababa wakho akusube phela baba wakho azokusukumela noma asukumele izinto ngoba khona abantu abasukumela izinto ngorong njengoba kwazi ukuthi ngisho empephweni awuyi makusaphila ubaba so uma ubona ukuthi umuntu ohluphile ekhaya awusukume nobaba uze naye kimi sikwenzeleni kodwa mangabe usunomuzi wakho sukuma ke uze kimi njengoba vele uze kwindoda nayo enomuzi wayo. Okay so i-process iphelela lapho ngiza kuwe siyaphehla mina ngifike ngikwenzela into zami khehle endaweni yakho noma ngeke ngulande konke lapha ngoba vele kunye kufuna ngufihle phela ngoba akufuna umuntu angifundi ukuthi imfihlo yami kuphi ngoba bahleli la kunabakhonkulu khona la mahleli la kunenyanga ezifundayo. Alright but siceda lapho i-process from there zonke izinto kunjalo khethe ubhathela nje impuphu mina uzonayo kimi and kuphelela lapho asikuye lo muntu somdlisa hayi lutho kahle. Okay ngeke uyisho ukuthi isikhafulo already. Yeah. Okay. Alright nkulu ke manje mase siyenza lento le ingaba nobungozi bokuthi semhlambe sishaya umuntu stronger ifike kuye imshaye aphuthume aye enyangeni yakhe inyanga yakhe ithi switch ibuyise lento kithi ingishaye mina akulula ngoba lento ikhandwe ithintwa ngempuphu ayithintwa ngamuthi. Okay so vele kuyinyanga eziningi zala zobe zikuthinta ngomuthi ayikwazi kuyilapha le nto akulula ukuthi lo muntu alapheke uyedlulela vele emhlabeni. Nkulu if inganamuthi then is strong kanjani lento impuphu khona lapha ngephahla khona kubanikazi bakhona engeke ngikhulume lapha khehle njengoba ngisho ukuthi okunye kuyizimfihlo zika Ngonyama. Okay yeah okay but ayinamuthi ngapha akunamuthi khehle but impuphu kuphela futhi nawe ngoniki lutho. Okay but is safe against lento lokuthi ithunyelwe back kimi ngeke ngisho wena uvikelekile khehle. Okay and nakhona like lento le singayenza say for example ngihlushwa abantu bayi3 ngifuna ukubashaya bonke same time singayenza singayithumela kubantu bayi3 or isishaya umuntu oyedwa ngesikhathi angathi phela umuntu angafuni ukusirobha. Okay ngani manje ufuna ukubhanga usevela lapho ukukhokha. Okay akuba umuntu oyedwa ngesikhathi basebenza baqede uphinde uzokhokhela omunye kanjalo manje sikhuluma ngemali masikhuluma nalomsebenzi uyalo msebenzi wokuphahla okwempuphu ngoba muhle ngoba awuthakathi umuntu uma sofese ukhulumise singabe isigama lamuntu uzokhuluma nje ukuthi othinta mina akuthinteke yena masikwenza lo msebenzi siwenza ngo7,500 kodwa uma uzokuthinta igama lomuntu lokho sowenzela ngo20,000. Okay yini kunomehluko umehluko owegama lomuntu kufuna sikunike guarantee namalanga ukuthi emva ka how many days lo muntu uyobe sethintekile noma kuyobe sekwenza into oyifunayo wena. Okay angathi khona umuntu umthola umuntu aze enyangeni athi uyazi mina ngifuna ukubulala umuntu alibala ukuthi ungcono nomsebenzi wethu ngoba phela ngesikhathi mina ngone umuntu obulalayo isigodlo siyangcola sifuna ukuthi ngesikhezeke manje. Okay so mama ngizothatha 20,000 lo uthanda nemali yembuzi engizokuthatha ngiphinde ngikele isigodlo ngayo sibe clean. Okay and manje masithi nomfazi la nabantwana abukho ubungozi for example obungafika as a result of lo msebenzi endlini akunamngozi khehla angeke ngiqaba manje umngozi abukho. And nakhona like ngizobona kanjani ukuthi seyasebenza lento le like after how long more or less uyabona manje ngikwenzile kwa 7.5
Angithi lapha sicupha imkhonto. Noma ngikhulumisa amakhehla mina ukuthi awasuka amakhehla manje amese imkhonto kuwena. Ngesikhathi akuthinta lokho akuqalela kuya ngokuthi ukuthinta ngasiphi isikhathi. Kade kuthinta wena ziyakhala kuyena. Oh, same time. Kulokhu okuphahlela ngegama lakhe. Hayi, labo khehla ngiyangutshela ukuthi ongasambonanga ngaseze kumbona. Kufana nenja yedumo. Ikhona othola inja angifuni ukuyichaza kodwa lo. Ikhona ethi uphumphele inja yedumo. Ongasambonanga ngaseze kumbona. Sizochaza lo. Hey, no yajula ke mkhulu. No mkhulu siyabonga ke. So but masithi ke lo muntu lo uthi uyangithinta athi uyangithinta ashayeka beafe. Kuzofuneka ukuthi ngize ngizogeza after lo muntu ashaya. Kubalekele ukugeza. Okay. Ngoba ungahlala khululeke nami ngihleli ngikhululekile kwami mina ngiqedile ngokwami. Kufuna uzogeza. Oh, fanele uzogeza. And then nakhona like ngiza ngiyi-one or ngiza nomndeni wami. Woza nje wena mnazo umsebenzi. Alright. Mawusumoshile angathi ukugeza lokufana nokuthi mayisukele iinkabi zawudubula umuntu. Ziyabuya futhi zize enyangeni zizofuna ukuthi igeze ukuthi ayisuke lena namathwala liyathinta ithuna liyacushwa angabuyi la muntu alanda inkabi. Okay. And nakhona like ngizokhokha futhi for ugeza or is included in the price engibhadala. Ugeza ukhokha phela khe uyothenga le nto yokugeza. Alright. Manje ukhokha uthenga lezo sidwane kufanele sigeza ngaso. Okay, sigeza ngani lapha? Uma wenza lento ufuna vele ngigeza ngembuzi. Okay. So kufuna ukuthi kube imqondo nako ukuthi uNgonyama akwazi ukukhipha imali yakubo. Nemadlozi akuba azogeza wena. Ufuna ufike nemali yokugeza embuzi. So in total umsebenzi uzocosta imali ngizogeza imbuzi yonke lento. Should must say 20,000 plus nemali embuzi. Imbuzi yahlukana lapha eGoli. Kuyenza imbuzi eGoli uthole ngo2 point something. Kuyenzeke ne1.9 imbuzi lakho ziyadura. Okay. Kakhulu. Okay. But ngisuka ngiyazi lento ukuthi if lo muntu lo angasiyakutshela. Alright. Yeah. Alright, sibongile ke mkhulu ke. Masiqhubeke ngale nkulumo yezitha ke. Yeah.